Wenganza kwethu niyaphila bafowethu. Andile lo. Bathi Ben10. Cha, ngithi nje ngibongele lapha insizwa. Uthobani umfoka Mema, insizwe namandla ngalendlela exakile lapha endaweni yasoPongolo. Ihlezi nje isenzela imidlalo yomaskandi. Ngithi nje ngiyibongele kakhulu. Phinda futhi ihlanganisa insizwa sibonile ipost ephumile. Ngiphinde ngibongele ke nensizwa lapha yana uJuba. Bathi uJuba, angazi noma elimhlophe noma elibomvu, kodwa khona kunoJuba phakathi. Esebenza lapha wePongola FM 107.9 FM. Cha, ngiyayibongela insizwa ukuthi nayo kuzoba nomdlalo ocelikwayo. Izoba nethuba lokuthi iphinde futhi iyoyiveza. Khona lapha ya kumfoka Mema. Ngiyacela futhi iphinde isebenzise le strategy sayo sokuthi yazana noAndile ukuze izophinda inikwe ithuba futhi isondelane noNgizwe noKhuzani nobani, ngoba phela ayithumile iprofile yona. Ivele nje iprofile yayo ukuthi nje hayi mina ngumngane noAndile, mfoka Mema ngisebenza lapha kwePongola FM. uAndile hawo izinkunzi nje endala esile sibamba nazo. Madoda, nami ngicina sengishawa amahloni ngithi awulensizwa ngoba phela asikadibane emidlalweni. Ngisagcina ngokuyizwa nje mayizenzela lama voice amavideo nyana lawo ingcoma. Kodwa ke ngithi nje ngiyathandaza ukuthi bephinde beyiphi ithuba, kodwa ngiyethemba bazoyipha ngoba phela ihlezi ikhuluma ngoAndile. Kokuzayo kumfoka Mema siyoke simcela ukuthi ake ibhale nje naye ukuthi ko-MC line up yo-MC bese yabhala ukuthi iJuba, ukuze ke izokuthi mayiposta ku WhatsApp ijabule ngalendlela exakile. Ngibona igama layo livela nje lapha emaposti ngoba phela angikhumbuli ngilibona. Kodwa ke okungijabulisayo futhi ukuthi ihlezi isho yona ukuthi hayi no Andile bhuti omdala thina sibukela kuwena. Noma wangizwa ngiyibiza ngeDeputy yamabhinqa unganaki, nami yona ndlela nami ngixokiza ngayo. Ngivele nami ngijabule ngibona insizwe esencane ithi ibukela kuthina njengobhuti abadala. Salute.